Uma ekhaya kubulawa imbuzi kuwukuthi nje namhlanje kuqala uhlelo ukuthi kubulawa imbuzi, ngabe kuthiwe yamuphi umcimbi mhlasimpe, ngabe kuthiwa mhlampe eyophaphe, ngabe kuthiwa mhlampe kunento oyibongayo ekhaya, ngabe mhlampe ukuthi ekade mhlampe kukhona ekubikayo. Uma kubulawe nje imbuzi ekhaya, ngalo suku ebulawa ngalo, ifike ibulawe imbuzi. Ngisekutheni njalo kahle kahle senza ngokwesiZulu esikhule kwenziwa ngaso emakhaya, hhayi ngokweyinkolo. Iy'nkolo kayidede emakhaya, ngisasho namanje. Iy'nkolo zibulala usikompilo olukhule lwenziwa. Into ekuthiwa inkolo ayiqhele nje emakhaya ngoba kugcina sekuhlukana iy'ngane zelamani. Uthole ukuthi iy'ngane mhlampe ziwu-8 noma ziwu-9, ngazi kwakhona ingane ethatha inkolo ethile isizofuna ukushintsha izinto la ekhaya ngendlela ebeyikhule zenziwa ngayo. Ukwazi ukuthi ngathi kule minyaka emingaka usuyindoda usukwazi uthatha iy'nqumo wena bese uzothi kunento erong sekumele yenziwe ekhaya, noma kunento engasafanele yenziwe ngoba sekukhule wena. Ngiyaphika lapho ngiyama. Uma kubulewe imbuzi ekhaya, ifike ibulawe imbuzi, ihlinzwe, bese kuthi kukhishwe kwangaphakathi, qotshwe, kuphekwe, kwenziwe lento okuthiwa ububende. Bese kuthi ngale nkathi kusaphekwe lokhu kwangaphakathi ngakafakwa igazi ebubendeni, kukhishwe into okuthiwa amakha. Kusuke kwenzelwe abantu mhlawumbe ngabe bayisayoni, ungaba yiNazaretha, ungaba umpostoli, ungaba yini abangakuthandi mhlawumbe uma ngabe into isifakwe igazi. So kuye kunikezwe lento okuthiwa yini amakha, okusuke kuyinyama yangaphakathi elokhuzana ey'ntwana. Kuphinde kuzoba abanye pheze bethi ithawula, kuphinde kuzoba amathumba asekayiwe amengane seqotshiwe, nakho sengiphazama. So-ke uma kuwukuthi kubulewe imbuzi, ayilali naye emsamo yonke, ayaphekwa ama-inside, okwangaphakathi kuyaphekwa, kudliwe lento okuthiwa ububende. Uma kuqeda ukuphekwa, uma kuphekwa laphana, ubende buyathathwa igazi ngalale lade linqunywa ngalimbuzi, licutshwe lifakwe kuphi, lifakwe phakathi ebhotweni kugoqozwe, kuthiwa kwenziwa ububende obabudliwa amakhehla ebuthanda kakhulu ububende, kakhulu kabi, ongeke nje impela ungeke uzuwatshele ngobubende. So-ke bubende babuthi uma ngabe sebuphekwe kanjalo bese beyaphulwa, ithathwe imbuzi ilengiswe emsamo. Abanye bayibeka ngengqoko, abanye beyilengise emsamo kanje, beyifake iwuka kanje, iboshe isikhumba kanje ngala, ihlanganiswe kophela isuke ingaqaqwanga yonke, izosuvuka ekuseni ihlahlelwe imbuzi. Kulapho-ke uthathwa imbuzi isile ngemsamo, kuyahlalwa phansi umndeni wonke kade ubulala imbuzi, kuphakwe ingqoko ziyahlukaniswa, ezabesifazane, ezabesilisa, kuyodliwa ububende. Budliwa ngezandla ububende, abudliwa ngesipunu. Lokho kudaliwe ukuthi kuyenziwe. Angeke sisho futhi ukuthi mhlawumbe imbuzi lala iphelele, cha, ububende abusaphekwa, abukaze kushintshe lonto, futhi ayisoze ishintshe. Singaphila kusiphi isikhathi imbuzi imibulewe, ububende budliwa ngalelo langa. Same day imesa yona iyabekwa, ile ngemsamo noma ibekwe lapho ogqokweni, kuya ngokuthi abantu bayibeka kanjani. Bese ivuka ekuseni iyahlahlelwa, isiyaphekwa imbuzi. Njengoba nenkomo nayo ithi mangabe ilala phansi, inkomo ibulawa, kuqede lapho kusikwa amantshontsho, kukhishwe izoso, zinikezwe, zosiwe, bese zidliwa abantu abasuke kade bezohlinza. Ngoba ukosa ekhaya noma indlela okukhuliswe ngayo ekhaya, sazi ukuthi ukosa nje kuyelinye lesayini othi uma ngabe kushiswa inyama ithokozisa amathongo noma inyakazisa amathongo. Ingakho bethi abantu ekhaya ukuthi uma ufika uthenge ithumbu, uthenge inyama ebomvu ukuthi kunuka uma ufikile. So-ke ayikwazi inkomo ukulala zingekho izoso, ayikwazi imbuzi ukulala ingalokhuzwanga, ingaqotshwa, ingadliwanga okwangaphakathi. Bese ivuka ekuseni ihlahlelwe imbuzi, iphekwe. Njengoba nenkomo nayo ithi uma ngabe ibulewe, ivuka ekuseni ihlahlelwe inkomo, ingene emabhodweni. Sekuyothi emini siyiphuma-ke ngendlela, kuqale kuphume kahle imikhono ezobe nakhona kungeyozoso zakusasa emini, bese kuphinda futhi kuba yephekiwe. Kodwa kulale ngayizolo kunjani, kuphekiwe ububende bembuzi, nenkomo yalala futhi njani nayo yalala kudliwa izoso.
So ke bafowethu lento le inkolo asikhipheni emakhaya ngoba iyaphazamisa. Utshwala ekhaya ubaluleke kakhulu utshwala. Ngeke ukwazi ukuthi ekhaya ngathi utshwala benziwe. Ngaphandle mabezofika kumuntu ngoba kuyena iziqu sakhe bezothi utshwala babuthanda bebeka izathu kuyena. Bese naye khuleka acela ukuthi abahambele nakomunye ukuze kungabi ukuthi lento ivela ngaye ekhaya. So ke awukwazi ukuthi usukhulile wena usumdala uzothi kina benziwe utshwala, kina inkomo isilo laliphelele, kati ukhula wena ukhula amakhehle kwenza lokho. Ngiyala lapho. Ngisho imbuzi imibulewe namhlanje kuphekwa kwangaphakathi kwenza into ububende budliwa ngezandla. Ububende abudliwa nangesipunu. Kuhlukanisa ukuthi ivathwe abesifazane abesilisa. Uyadla umndeni udla imbuzi. Ngisho kwenza umsebenzi wembuzi ayilali yonke iphelele kuyadliwa kwangaphakathi. Ngelanga ekadiwa ngalo imbuzi. Abanye bethi kuze ithumbu lapha belose lakhona lembuzi kuya ngabantu abayithandela abanye kuzenza izinto. Kodwa kubalekile kakhulu ukuthi ayilali imbuzi iphelele. So ingane zakwethu asingathi ngoba sekukhule thina sekukholwa thina bezifuna ukushintsha izinto emakhaya. Angathi ngoba naku namhlanje sekuyindoda wena. So ngaphandle mabezofika kuwena bekutshela ukuthi into ukuthi la ekhaya engabe senzeka. Ukhulekele bese ucela ukuthi futhi abahambe kuyonke wonke umuntu okhona ekhaya noma mhlawumbe kufike nomunye wesibili ozofakaza izinto eshiwo wena. Ngeke ngane ukuthi uzozwa ngami nje ngungema ngithi mina ekhaya sabulawa inkomo, amikale ekhaya isosiwe inyama, ekhaya isiyosuka ngakusasa. Uzwe ngami komunye umuzi. Hayi ngeke bafethu ngiyala. Singaphila kusiphi isikhathi. So ngoba ngithi inkolo ayiphuma emakhaya, hayi ngoba ngisho kabi. Sikhuliswe ngosikompilo lwasekhaya. Inkolo uyithathe wena your own, uyithathe wena ngendlela, hayi ukuthi into ethathwe yonke umuntu. Ayingaphazamisiki inkolo wonke umuntu ekhaya. Ngoba imizi ihlukanisa ukuthi ethi umuntu umfowethu sencede wakholwa sisenze izinto esingazazi. Hlukana ngempela futhi imizi uyibona iyahlukana imizi iqayeka phakathi ngempela. So ke bafowethu inkolo uyithathele wena, ayingahlukumezi abanye abantu. Ayingabulali isizwe sikamthani inkolo. Ayingahlakazi imndeni. Uyikholela wena. Ngoba ngeke ingane zu9 zikholwe zonke isikhathi esiningi akuvamanga. Suke kuyinhlahla. Ngiyabonga ethuba.